ake simshayele izandla ukhosi ibhoda. Khosi Phobos. Asimshayele izandla. Asimshayele izandla. Asimshayele izandla futhi. Ake senze umsindo, ake ngizwe amakhwele, ngizwe umlilizele, ngizwe umsindo. Amen bazalwane. Singahlala phansi bazalwane egameni likaJesu. Amen. Siyabingelela umama nobaba umpostoli uShelembe umfundisi uNdaba nomfundisi uNdaba egameni likaJesu. Bafundisi bonke sanibonani bafundisi siyahlonipha kakhulu siyabingelela. Amen. Sibingelela bonke abazalwane abakhona elihle igama lomfowethu uJesu. Amen bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu osigcinile nosenzela umusa ukuthi sibe khona la. Amen. Unkosikazi wami uyenzile ijustice bazalwane uShumayeli. Sengiyothi mina vla bese siyahamba semakhaya. Ngithi fahla. Amen. Umusa wakho siubonile ikasi likopoza sithi umsebenzi wakho siubonile kumomusa phezu komusa sithi umusa wakho siubonile ikazi likopoza umsebenzi wakho siubonile kumomusa phezu komusa musa wakho siubonile ikazi likopoza umsebenzi wakho siubonile kumomusa
siveke usuku lonke namhlanje ngishukwa umlayezo ekufanele ngiwushumayele la emvuselelweni. Sengibathe bathe ngicheck umfudumezo engingeza ngawo kwamfudumeza ngutholi. Sanibonani bathandekayo. Bathe ngiyalivula iBhayibheli ngifundisa indaba angitholi imlayezo. Sanibonani bazalwane. Manje sengingena la ngihlala lapha phansi ngiyamuza uNkulunkulu uyakhuluma kimi, sengithatha iball pen ngiyabhala. Sengiyabona ukuthi okay, uma kwenzeka ufuna umlayezo ungawutholi, uNkulunkulu kunomlayezo afuna ukudeliver. Nikhona bathandekayo. Incwadi kaJona chapter number 1. Bazalwane bekusenhlizweni yami ukushumayela namhlanje. Ngifuna ushumayela into esemandleni, kodwa ke nami lengizoyikhuluma namhlanje angiyazi kodwa nginikwe yona. Nikhona bathandekayo. Jonah chapter number 1. We will start to read from verse number 1. Bazalwane. Uthinte umuntu oseceleni kwakho umthetho umfundisi akekho personal. Yeah, umthetho hayi nceba ayikho personal. Amen. There are people that you have to let them go in your life, because the more you keep them, it is the more they create a damage. Kunabantu ofuna bayeke bahambe ngoba ukubagcina kwakho akulimazi wena kuphela kodwa kulimaza nabo. So kunabantu kufanele ubadedele bahambe. And sivamsile ukusebenzisa amandla okubekezela la kufanele siphume khona, bese sifuna ukusebenzisa amandla okuphuma la kufanele sibekezele khona. Nikhona bazalwane? Sifundeke bese siyathandaza. Izwi likaJehova lafika kuJona indodana kaMithayi lathi, suka uye Niniva. Mfuna Mama Sambe nayo step by step. This is the word of the Lord. uNkulunkulu ukhuluma kuhle. uJona uyihlelele yonke into yakho ihamba kahle. And God decided to speak to Jonah. Uma khuluma naye uthi uNkulunkulu uhamba. Yebo. Uye kuphi? eNiniva. Kukhuluma ini bazalwane? Izwi likaJehova likhuluma kuJona. Yebo. Ukuthi go uhamba uye eNiniva. And now uJona bazalwane aka decide ukuhlala kodwa udecide ukuhamba, but ekuhambeni kwakhe uya ku direction wrong. Hallelujah. Why ungahlali kanti uhambelani? Ngoba ukuhamba kwakho you are going to a wrong direction. uJona uyaphuma uyalilalela izwi likaNkulunkulu elithi hamba, kodwa akalilaleli elithi iya eNiniva. Uma ngabe fika lithi iBhayibheli ufika uthola umkhumbi oya eTarashishi. Uthola umkhumbi oya eTarashishi yena eNiniva. Udecide ukungena akhiphe imali yakhe akhokhe emkhumbini oya la ngayikhona. Uma qeda ukufika kulo mkhumbi ufika uhlala nabantu abaya eTarashishi abe asikahle ukuthi akathunywa ngeTarashishi. And nabo lawo bamamukela ba confused wa language ayikhulumayo, ngoba ukhuluma ilanguage eTarashishi kodwa eTarashishi. Ufika uyahlala. Mistake number 1, abambuzana sangena ukuthi where are you heading to, because good dangerous ukuhamba nabantu ongazi ukuthi bayaphi. Uqabanga ukuthi baya la uyakhona kanti abayi la uyakhona. Ufika uyahlala uJona emkhumbini oyeTarashishi yena thunywe eNiniva. Makaqeda ukukhuluma ilanguage yabantu abayeTarashishi kodwa ngaye eTarashishi. Namhlanje ngizothi bheka ukuthi uhayikisa bani empilweni yakho, ngoba ngakwenza ungafika
ungafiki la uyakhona. Kunabantu as we are talking today balwizimpi zabantu abarong ababamkela eyimpilweni zabo. Wafika wangena wahlala umkhumbi wahamba oye Tarashish hayi eTarashish. Oh my God. Ufuna ukusheshe ngicathe standards. Uma fika lapha man of God, uthola abantu ababizwa ngamatilos. Amatilos abantu abasebenza kwenye country, abasebenza kwenye country engasiyo yabo, abafika endaweni ngokomsebenzi, basebenza unyaka wonke, bahamba kanye ngonyaka. Ubathola they worked for the whole year, basebenzela ukuyonakekela imindeni yabo. Ngesikhathi laba goduka khona, ufika uyangena uyahlala. Lithi iBhayibheli makangena ahlala uyahamba umkhumbi. Mind you kubambe lokho. Kunezinto abayisebenzela iminyaka abanazo emkhumbini. Ungena uyahlala phakathi. Uma hlala uNkulunkulu uthumela umoya. Uma ngabe akuthumela umoya kwadinga ukubakhipha izinto abayisebenzela iminyaka ngenxa yomuntu ongayilaba yakhona. uJona noma ungamcompromisela kanjani ngeke ukwazi ukuphila naye ngoba kayi la uyakhona. Fanele umdedela hambe ngoba the more ahlala is the more create stomach kanye ne damage. Nababakhiphi impahla abayisebenzela iminyaka bayivingakha izinto ezikulahlekele ngenxa yokufuna ukugcina uJona ngoba ufuna umdedela. Ukuthi ngishumayele kabuhlungu namhla angikophe sonayo, kodwa ngathi ungambuka oseceleni kwakho umtshela ukuthi abahambayo thina siyosala siyincenga ngoba kubuhlungu ukuhlala nomuntu omncengile. Uyi-dangerous umuntu omncengwayo, u-dangerous umuntu omncengwayo. Ungahlali nomuntu omncengile. Uyohlala nomuntu akubize ngesilima kodwa athi uyakuthanda because of umncengile. Siyathandaza. Angikophe sona. Bekanje ufuna sibange lo. uJona akayizwa ilanguage ekukhulunywa naye kahle. uJona mawukhuluma naye kahle ngathi uyambaka. uJona akayizwa ilanguage yestorm ngoba ngalesikhathi iqale kuba nomoya uJona wahamba wayolala. Yes, kunabantu abaqala isimpi sithi isimpi balele bona kanti lesimpi esiyilwayo iqalwe yibo kodwa bona bale bayilelele. Ukuthi ngishumayele namhlanje kunabantu abalwa nabantu abangayizanga lutho, abanye abantu abazondayo abakwenzanga lutho kodwa ungene isimpi zabantu. Kunabantu abahotspotwayo abangene impini engasizo zabo. Uyabona ngelinye ilanga ukuthi le mpo ilwayo akufanelanga ngabe uyayilwa ngoba kusiyo yakho. Yimpe eqalwe uJona ngoba ngakwazi ukulalela iphimbo likaNkulunkulu. Kunabantu abangasekho empilweni zethu kodwa sisalwa izimpi zabo namanje. Alabashanda rabahaya. Kunabantu abahambile kodwa bahambe basigubha
sesiyabadedela mhlawumbe ngaba sikho kule nkinga esingaphakathi kwayo. Sengiyathandaza. Awu bayambuza ke ukuthi awundoda. Walala wena thina sibe silwa. Hawu ulele wena thina sibe siyalwa. Kwenzakalani ngawo? Uthi ngingumhebheli. Wamahebheli. Uthi there is one thing engifuna ukumtshela yona. Noma ngabe yini eningayenza lo moya ngeke uthuke. Because I am the cause of the storm. Oh, let me preach a little bit. Kunabantu abangenako ukuthula. La kukhona bona kuyaxokozela. Ngithi siyephasikeni manje. Uzoyibona izimpi zikaJona ekhishini. Ala mashanda maya. Sifuna manje siya kukuthandaza manje. Sambe siyolabula izimpi zakhe. Oh, siyephasikeni manje. Kungenzeka khona sebaqalile bahlebe indlebeni zabanye. Ngoba bathandekayo oJona bahlezi bakhona. Engiyakwatisa lento yabantu abahlala endaweni abayibona ingabasebenzeli. Why uhlala uma ngabe ubona ingakusebenzeli? Why ungaphumi ngoba vela ikusebenzeli? Oh, awu, anko personal. Uhlungu hamba no Thomas. Uhlungu hamba no Thomas. Bamtshela uvukile athi hayi ngifuna ukubona amanxeba athi. Uhlungu hamba nomuntu ongakholelwa kuwe. Abanye abantu abaphile endlini yombumbi hayi ngoba kufanelanga baphile. Kodwa basendaweni abangakholelwa kuwe. Athandaza. Uvamsile uJona ukubakhipha abantu kodwa yena ahlale. Babephuma abehleli yena. Uyibuza ukuthi yini into ayihlalele. Hayi. Anko personal siyathandaza, anko personal. Yabona kubuhlungu ukuthi uphonsi inetha uthi uyabamba ubamba inkalankala. Ngoba inkalankala liyayidabula inetha. Zithi ingenile inhlanzi zibe iphuma ngenxa yenkalankala. Njengoba umsebenzi kaNkulunkulu ubona ngathi uyaphambili uphinde ubuyele emuva ukuthi akunayo inhlanzi kuney'nkalankala. Ushelema bathe uthunga inetha inkalankala ivele lidabule kuphume iy'nhlanzi. Ngizothethelwa ngimi. Sonithethela abantwana basekhaya. Ukuthi uningakusebenzela hamba ofuna le ekusebenzelayo. Uningakusebenzela hamba ofuna le ekusebenzelayo. Hayi. Lalelani bazalwane sengivala. Lo. Akayizwi language yesithombe. No. The only thing ayizwayo uzwi language yenhlanzi. Ufuna khishwe bese inhlanzi yamgwinya for 3 days. Uma seyimgwinyile uzokwazi ukuphendula. Uzoyibamba ifasting. Uzokusela ukudla uma ngabe sekagwinye inhlanzi. The only language that he understands is a fish. That's the only language. Let me pray. Into eyenza indodana yolahleko ukuthi sindiswe inhlupheko. Yebo. Into eyabuyisa umamazana kaRuth eBethlehem inhlupheko. Kathandaza. Wabuyisa inhlupheko. Wabuya sakaziphele igama athi ngingumana. Ngoba usibona isizathu se-umbrella uma ngabe imvula ingani.
It is the rain that will show you the importance of an umbrella. Bazalwane kodwa ngicela ukukusho lokhu sengiyathandaza. Kunalento ebizwa ngokuthi it's a skin. Isikhumba. Isona esikwazi ukubamba ihit. Inyama yangaphakathi ingakafinyeleli. Those are the servants of God. Those are the servants of God. Ezinye izimpi engabedala zaqeda shaya kubo. Bekufanele ngabe saqeda ngawe. Kodwa uyamangaza wena. Opropose umbrella. Ube nesibindi sokuyipromosa. Ungazi ukuthi isikhathi siyadlula siyeza. Uyobalekela phi? Awu. Avala siyephasikeni bazalwane sikhuluma ngokufa nokuvuka kaJesu. Kodwa abana bazalwane abafundisi abaseyibhampi inkhaseleni. Alabashara basathana. Yeah, is it jumping castle? Yeah. Lento yakhe ukuthi mangakubhorekile lakho nabantwana bakho ubhorekele umfundisi. Uma ngabe nganazi into zokuxoxa into engifuna ukuxoxa ngayo umfundisi angiyazi ngiyithatha leyo nto leyo. Oh alabashada marabasaya bakuthini mina la. Uthini mina la. Uthini mina la. Sengiyathandaza. Want to give you a picture. Ngoba izinto kufanele ngabe siyishumayela ku Thanksgiving kodwa ngifuna ukukunika le bese ngiyavala. Bese siyathandaza semakhaya. Ukuthi umfundisi imood yakhe yakwazi ukushintsha kayi3 ngelanga. Ekseni kube khona ofonayo athi baba ngishonelwa khale. Emini kube khona ofonayo athi baba ngithola umsebenzi ahleke. Imood ishintshe nje ngelanga eli1. Do you know why this man decided to go to Tarshish? What kungcono ke Tarshish kunokuya eNineveh? Why should I go to a person uNkulunkulu athi ngiyazisola ukuthi ngimenzeleni? Ngiyathandaza. Lo uNkulunkulu athi ngiyazisola ukuthi ngimenzeleni. Why kufanele ngiye kuye mina? Lo uNkulunkulu azisola ngaye ukuthi ngimenzeleni. Ngimcelile uNkulunkulu ngiyavala bazalwane ngivala ngci. Nkosikazi wami ngibondlela ngibuka ngayo ngiyavala besikhathi. Yes. Ngathi le ngifuna ukuyishumayela konke la ngihamba khona. Ukuthi there is nothing difficult and painful than a calling. Because uNkulunkulu akubiza akakubizi ngoba ubhorekile. Sanibona bazalwane. uNkulunkulu akakubizi ngoba awunayo into ongayenza. But ukubiza uhleli kamnandi. Ngifuna ukubuza umbuzo ohamba uzibuza wona bese sihamba ukuthi wena bokungabanjani kuwe ukuthi wena ube umfundisi womzalwane owuye wena. Wena ukufika unamamuthu wena ufika unamamuthu. Alabashana maya kha. Wena ukufika fika umuthi. Ngoba kubuhlungu ukukhonza nabantu abasabayo. Ya, ukhonza abantu abasabayo, usaba ukuthi ubani ngamtshela uyongala. And makangala akahamba ayi1 uhamba ne5. And masekabuya abuya ayi1. Sengathi singenza i-interview mawubuya ukuthi baphi laba abayi5 and masekabuya sekhaya la
ukuthi ukhona umuntu othi akusise kibo. Siyafa. What I'm saying, bazalwane, izwe liyasihleka because we are playing church. When you don't mind ukhuluma indaba zasesontweni lakhe eTexini. Uxoxe ngesibindi. Uxoxe nendoda yakhe engakholwa. Ukholwa ukuthi izoze esontweni. Ubukhuluma into zasesontweni emntwini ongakholwa. Uyikhulume nje. And then you believe ukuthi lo muntu loyo